Sanibonani, namhlanje ngizokhuluma ngodaba oluthinta isikhova, ukuthakathwa ngesikhova. Mase ngithinta udaba lokuthakathwa ngamakati, mase ngithinta udaba lokuthakatha umakhelwane as well as nokuthakathwa umndeni. So namhlanje angizile nje uzoshubhesha. Ngithembisa-ke ngathi alikho ilanga engiyongena ku live la ngizodlala ubhadi malibhadi le, ngizodlala ucapha iyana. Serious and I'm dealing with serious people with serious issues as well. Sibonge kubona bonke abantu esebethathe ikhaza lokuvikela abantu. Ngiyabona impela ko TikTok na ko YouTube kuyabhuza abantu abavikela abantu abaskemwayo. Angimhlabiliseke bafana esenivikela abantu abaskenywayo. Lama scammers lawa ascam abantu anama tricks wonke endaqhamuka ngendlela ezingafani futhi eziningi. Ifana nesigebengu, khona isigebengu esusikhotheni, khona isigebengu esifaka uthayi, khona isigebengu esikhuluma kamnandi, khona isigebengu osithembayo nesigebengu njalo. So nalama scammers lawa kade mfana mangabe uthi uzofuna ukukhuluma nawo nina nonke enithi seniqalile nilwela abantu abaskemayo, once wakhuluma nescammer, iscammer wonke umuntu baba khona abantu ababili abathatha bamsupport noma ebheda. Ufakazi uyazi nawe yini ngisho ungaba nosikhothini unjani ekhaya, kodwa uba khona umuntu noma umzali osuke ezoyithanda ingane yakhe right leyo njalo. Nala ka social media khona izigebengu ezinembobo ekhaleni kodwa zinabalandeli. Umbona kanjani umuntu oyiscammer? Imapha ama signs okuscammer? Iscammer usibona ngokuba busy, senza izinto eziningi. Shuthi lo muntu hungry for money, namhlanje wenza lokho, kusasa wenza lokho, kanye phambi kwakusasa wenza lokho, phambi kwakusasa wenza lokho. Isign yokuthi lo muntu into ayifuna imali. Ubamba lokho akudedele, lokho aphinda abambe lokho akudedele, aphinda abambe lokho akudedele, abambe lokho ungabambeki, abambe lokho uphunyuke. Umuntu loyo ofuna imali, and izenzo zakhe ziyayiveza ukuthi lo muntu uhungry for money. Noma yini imali uzomfica ephakathi ukuthi kufanele angene lapho noma kufanele angangeni, asiza abantu abalapho nayo umthole ephakathi. Kunama meeting kukhulunywa ngeinto zamathenda, umfica phakathi. Kunama meeting kukhulunywa ngalokho, umfica phakathi. Uqala le business iyawa, le business yazame leni yayo. Iscammer leso ngoba lo muntu into ayifunayo imali, noma yipi opportunity enemali phakathi luzoyenza, either eclean noma engcolile. Bese kuzoba khona umuntu okudayisela iproduct yakhe engaverifyiwe ukuthi shosho lento izoyenza. Kunama institutions afana nezibhedlela, afana nendawo zamaphoyisa, afana nama institutions kahulumeni, afana nama industries, yabo, abantu abakwaziyo ukugavinwa. Mangithi umuntu okugavinwa umuntu ozothi mayephuma endleleni khona abantu ozoreporta kubona bese yafakwa endleleni. Mase kuba khona abantu abangagavinwa, ongenaye umuntu ngisho angakuroba malini kodwa akukho la uzobika khona bese uyasizwa. Njengamanje izinyanga zifola under leyonto. Umuntu othi uyinyanga kulula vele eqhamuka umuntu oshawa indlala kusasa avuke athi nginyanga, uthi uyambheka akazidonge into yaka spirituality kodwa athi sengiyinyanga sengiyalapha yini, hayi sengenwe yidlozi. Uthi uyambheka umuntu useyabhuza usethi udayisela abantu ukuthi nokuthi uthi uyabheka nalama product athi uwadayisela abantu akaverifyiwe ukuthi ngampela akulungele ukusetshenziswa abantu. Nanguku umuntu ke ngoba uyathemba useyayithenga iproduct yakho, akuverifyiwe futhi ukuthi guarantee izomsiza. Uma ngabe ingamsizi akukho futhi la ezoreporta khona ukuthi nakho urobheka.
bese benze njani bese kuba nezimali ezinkulu kuthiwe le product yami you 50,000 you 20,000 you 10,000 you 100,000 you 1,000 imali eqhamuka emqondweni ukuthi kuthi angibize le mali ayihlelwanga yacheckwa ukuthi iworth yalento ingaba imali into eqhamuka la ekhanda ubheka ukuthi abantu ngizokwazi ukubabiza le mali awuthi ngibabize le mali alright useyasuka umuntu uyakunika lento maye kunika lento unginika with a hope wena uyithatha with a hope yena unika with a hope ukuthi ngayishaya imali wena uyithatha with a hope ukuthi ngizosizakala ukhumbule ayikho into mfowethu ebhalwe phansi ukuthi izokusiza uyisebenzisa kanjani yonke lonto uyithatha with a hope at least sekumele enzeni lo muntu onika product sekumele athi wena mfowethu njengamanje nami into le engenzile yokuthi ngiyazama ukusiza uma ingakusizi uyibuyisa ngibuyisele imali ngoba ufinder udlala ufinder lo muntu njengamanje naye ukuthi hey mhlawumbe uyabona lizokusiza mhlawumbe lizokusiza ufinder manje ngakusizanga mfethu awukwazi ukuyovula icase uthi yazi ngithenge isigubhu senyanga so 250 ingirobhile awukwazi ukuvula leyo case kanti endaweni ezifana nezibhedlela endaweni ezifana neza government endaweni ezifana nama business o pick and pay yo Shoprite obanibani iprice yakhona ayisuki ekhanda iprice ukuthi kuthi pick and pay awuthi ngivele ngibize le mali cha ayisuki lapho kuyabhekwa uquality bempahla kubhekwa isitolo kubhekwe yonke into iyalandelelwa angiphathe yebhedlela ngenzizwe inyanga mase zigoqula split angithi nasesibhedlela kuyenzeka uyesibhedlela kodwa ungasindi kuhluke ngani ukuba inyanga engamsizanga umuntu nesibhedlela esingamsizanga umuntu bafethu asikhulumeni iqiniso kunamhlanje khona abantu aba HIV positive abaphilela ukuthi baya ebhedlela madla i-medication yakhona ngendlela badla ama-ARVs bayaphila today umsebenzi wesibhedlela angidefend ibhedlela but ngidefend iqiniso imisebenzi yebhedlela kunabantu engabe kade babulawa oshukela ibhedlela zinabo mawungafuna ilokhuzana i-database noma i-list noma whatever you may call it yabantu abanoshukela abayebhedlela ungakhonjiswa abaphila noshukela abanye funa bahlale bajove bengajovile umuntu isholo yena athi ayingeke funa ajove umuntu bengcono ushukela kusebenzeni lapho kusebenza isibhedlela uma ngabe isibhedlela kukhona iphutha esilenze kumuntu wabona umndeni womuntu ukuthi isibhedlela senza iphutha nana siyaclaimwa isibhedlela mhlawumbe kusafuna ngifundisa inyanga zakithi bafethu ukuthi ake zenze research sibheke ibhedlela pheye imali ezikhokhayo zikhokhela ukuthi khona udokotela khona unurse khona usister owenze iphutha lenziwe usister akalandelanga uthe kade kuhlinza umuntu wathungela iswipe ngaphakathi uthe kade kuhlinza umuntu wasika ithumbe wrong ake ubheke mfowethu ukuthi ibhedlela ziclainywa imali engakanani and ziyayikhokha enye imali zisazoyikhokha izibhedlela so vele kuqhamuka umuntu ongazile uthoke futhi ongathayimi athi angithi nebhedlela nazo abantu bayashona ebhedlela abantu banjani ebhedlela kwenzakalani kingibhala umuntu bengabe ezoshona esibhedlela iphutha elenziwa abantu khona isikhathi abantu umuntu wakubo bamiyeke bese hamba bemntantisa kulezi inyanga eziyiscam bamntantisa bese bebona ukuthi inyanga ziyahluleka sebeyamthatha in a later stage sebemphuthumisa esibhedlela makufika esibhedlela umonakalo usuwenzeke waze wafika mangabe kuyisilonda waze wafika kumaleya engafanele isilonda sigumbeke size sifike khona usumonakalo usuwenzeke waze waspreadeka kwafika nalelo lingafanele sifike khona so lapha isibhedlela ngeke sithi asimthathi lo muntu ngoba niphuza ukufika kodwa ufika nabo sebelwa imistake eyenziwe umndeni ubusamntantisa
umuntu uhamba umnyisa kubona osigujana laba kanti osigujana bayishayela imali abazi bado ukuthi ukulapha kwakade kuyini osigujana uyabona. So that is why ngithi ke baphinde lo muntu bamsebenzi kunjalo sithi sibhedlela sisamsebenza lo muntu nomndeni uhlukene phakathi khona bathi akakhishwe aye enyangeni ewuso khona sitholiwe khona bathi hayi akahlale esibhedlela yabo bese begoqe esibhedlela bethi khona umcimbi okhona ekhaya siyamcela umuntu wakithi kanti bamcelela ukuyomdlisa imithi thizeni ngenkathi bemdlisa leyo mithi isiyaphazamisana nento ebisiqaliwe isetshenzwa odokotela agcine shona umuntu mayiseshona umuntu kuyenzeka ube iphutha lomndeni uthese esibhedlela bashushumbisa lento kanti osigujana bayishayela imali bafethu bonke futhi osigujana bayishayela imali lento yokulapha abayazi ngaphela bayishayela inyuka nje bafethu and kanti ke esibhedlela kungcono ngoba makwenzeka iphutha lenziwe udokotela usister unesi noma ubanibani uyakwazi ukuclaima isibhedlela kanti labo sigujana makwenzeka iphutha ukhokhela mahala u500,000 awukwazi ukuyiclaima back leyo mali. Nkathi nyawuza ubehluko namhlanje ngenzela bafowethu ukuthi noma nilaphi la nikhona manikhuluma ningakhulumi mase abantu bezubugebengu babo bese befaka lebhedlela because ibhedlela ngiya understanda ukuthi ipower esebenza ngesibhedlela ipower evikela umuntu ngoba noma ukhishwa ngoba uya enyangeni yakho mutshela udokotela umuntu wakithi siyamcela sifuna ukuzama nangokwesintu ukuze udokotela engezunika lo muntu imedication ephoqa ukuthi ayidle ekseni semini ntambama ngoba nisafuna ukuyomzama la niyomzama khona vumelanani nisayile phansi ukuthi niyamkhipha esibhedlela ngoba khona la niyozama khona endaweni yesintu musana ukumntshontsha esibhedlela because njalo imntshontsha isibhedlela suke sisebenza kulomuntu nizothi mase nihluleka la niyakhona seniyamlanda nimlethe esibhedlela sefuna isibhedlela senza ama miracles kanti nini niphazamisa ukusebenza kwesibhedlela. This is how it goes that ngisilapha kakhulu isilonda bafowethu ngintwenze kakhulu lokho kodwa bengithi noma ngisilapha bengibekisho ngithi umuntu akaye esibhedlela mase bethe esibhedlela siyawunqamula umlenze ngoba lo muntu ngeke asaluka bengithi mina before bawunqamule ngicela ninike mina ithuba bengisebenza kanjalo bengithi mina iyani ngoba ngampela bafethu esibhedlela bazofika bakwazi ukwenza dressing bafike bakwazi ukucheck isilonda babheke ipoison babheke nokuthi sikuyiphi leyo manje babheke yonke into hambani niye khona kodwa mase bethi siyawunqamula ithani sayokhuluma ngoba nabo mabesawunqamula bayakunika ithuba bathi kubonisana umndeni wakho mase besawunqamula imina umndeni wakho hlala phansi nami sikhuluma uthi hayi bathi bawunqamula nami ngizobona ngokwakamoya ukuthi imiphi lemimoya esidla isilonda mase ngithi hayi ake banginike isonto elilodwa noma sengisitreata ngendlela yami ngisitreate mase ngithi phindela esibhedlela mawufika esibhedlela ubacele baphinde bakucheck okwesibili vele ngebonqamela ngacheckana bayisholo bona bethi hayi ngathi unenhlanhla ngathi khonto ebuyayo musu kulokuthi nawe ke hayi shosho ngiyanizwa bethi ngathi inyama ziyabuya jabula bese uyabonga bese beyawutreat lemhlabeni bafowethu kuyasetshenziswana and ngengizizwe inyanga mase zezubugebengu zithi esibhedlela kunje bafana bami nikude kakhulu nebhedlela ningaziqhathanisi ihlobo nebhedlela ngabe ngikhuluma ngabaprofeti ngikhuluma ngabathandazi ngikhuluma ngenyanga ngikhuluma ngosigujana nikude kakhulu nebhedlela bafana you don't have to compare yourself with hospital basebenza kwenye level that is why benayo yonke into edingwa umzimba womuntu ukuze umuntu asizakale nawe mfethu ungadlala umuntu athi ungawadla amaphilisi owadlayo ngoba khontana nayo lo muntu usuke esetshenziswa ama spirits against wena afuna ukuthi ufe avele sibabonile abantu beyekiswa amaphilisi inyanga sibabonile abantu beyekiswa ukujova zinyanga
ngenyanga qede bashona abantu. You don't make that mistake. Uma ngingakhulumi mina, ubani umuntu ozokhuluma bengabe kwakhiwa lesizwe ngoba bonke abantu bayechancela. So bengithi ngiyicacise leyo bafethu ukuthi iskema mase kuzoba khona ke bafethu ezinye ikema ezithi resigner ngoba ma resigner uzothola imali abantu abadala bakho bathe le mali izophinda phindeka baze bakukhombise imali yama fake note abanye bandlale real imali ngaphezulu ngaphansi ama fake note bathi wonke lo 5 million owakho uvela udideke wena iscam leso abanye bathi nazi igroup lesi group su 100,000 sizokhuphula ama business akho sizokwenza ukuceba kodwa bona aposgujana ayawa amabhizinisi abo anisathayi bafethu ukuthi inombolo ayawa amabhizinisi osigujana bonke futhi ayawa amabhizinisi enyoni ayawa amabhizinisi empatha awusathayi ukuthi wawushaywa wena makuthiwa khona into ekwazi ukubamba amabhizinisi akuna amabhizinisi osigujana kunamathende osigujana ongangeni umuntu kuona mangithi isigujana ngisho wonke umuntu odayisa isigubhu kunaba ayawo amabhizinisi abo balala bengadlile bafelwa imoto bafetshelwa abafazi bafetshelwa abafazi mane bafetshelwa abafazi bafetshelwa abafazi ngekufetshelwe umfazi njengalo muntu othi usiza wena nomfazi wakho bafetshelwa abafazi labantu laba man shit bafetshelwa abafazi man umfazi athi ngisawushaya ithenda le kobani ngisawushaya ithenda ko Marisburg ne appointment ko Zulu ne appointment ko ba nqa abayosigujana angazi ngathi bangaki yabo angifuni ukuba specific ukuthi ngisho lo nalo kodwa uyazi nawe ke wahlaba umfazi kosigujana ukuthi ukhala kanjani umfazi kakosigujana ukuthi bafetshelwa abafazi man bese uzothi wena mawunenkinga ke nomndeni wakho uthi uzohamba uyobika enyangeni inyanga okubani baze ba divorce abanye baze baxabana abanye benza isahlukaniso uthola ukuthi inyanga isalali nomkayo sekwahlukwana usigujana akasalali osigujana akasalali nabafazi babo sekwahlukana ngezindlu zokuhlala omunye uhlala lena abanye bahlala lena ukona ke nje manje shit bese kuzothiwa wena umuzi wakho uzolungiseka kodwa umuzi wegagu uyanetha umuzi wegagu uyanetha bafethu bengabe singaqwashisana ubani uzokuqwashisa bafethu ngoba njengamanje bafethu abanye omama bagcine begaxela ngoba kuyizona inyoni lezi ezibhizi kakhulu nama client ayisuke ezowalapha umuntu uqonywa koMpumalanga uqonywa ko Cape Town uqonywa ko Goli uqonywa ko KZN uqonywa ko Limpopo uqonywa ko Mpumalanga le hamba khona umuntu uyaqonywa uqonywe esigodlweni uqonywa all over abona umfazi ukuthi ayingeke la ngeziwe isilimo mina ngisupport umfazi mina shit support umfazi mina ngumfazi mina ahlukumezeke umuntu wesifazana akhale kube nje yana omunye akhale kanti uyithwele kuze kuphuma isisu esihlukunyeza umuntu wesifazana akhale omunye kanti kubalekile kubaleka kakhulu ukuthi mina ngiqwashise uma ngabe ngaqwashisi mina akekho ozokwazi ukuqwashisa mangaqwashisi mina akekho ozokwazi ukuqwashisa ngoba lento bafethu ugebengu ubushawa kwamanye ama level buka nje manje ngizolwa izipi ngoba abanye bagcina bethakathwa ngempela abantu amunye umuntu azathakathwa umnyeni wakhe uyinyanga umnyeni wakho kodwa usethakatha wena nkosikazi wakhe ngoba ugcine kuphusha waphushwa yona indoda yakho wagcina wenza into ezirong umama uphushwa indoda baningi kakhulu osigujana manje madoda baningi kakhulu osigujana manje and mobalandela bonke they've got problems with their wives as we follow up ingane zabantu zenziwa mathebethebana mathebethebana ungazi umuntu ukuthi bengasayithandi ingane yabantu akahlukani ngani nawo ungcono ezisilima badlala ingane osigujana banqwaba mhlawumbe more than 100 of them
angiqondile ukuqondisa umuntu oyedwa ukuthi ngisho lo muntu ngisho mina amaqiniso osigujana including inyanga including abaprofeti nabafundisi umfazi umile phambili uhleke ubala as if uhappy kanti akekho happy le ndoda inento bezu5 lesontweni bezu5 lesontweni bezu5 mina ngazi bangaka abantu befika kumina bethi ngareshwa usibanibani ngareshwa yilo sigujana ngareshwa yilo ngithi hayi mfethi kulungile angimkhanselisha umuntu mase ngithi mhlawumbe sangakangiboni mina ngiba entertain labantu umuntu ofika esethi mina ngiletha ulwazi kanje mase ngigcina lapho angeni ma details ukuthi usibanibani sengihamba naye uthi uhlukunyeziwe uthi kwenzeke inqwaba abantu abangifonelayo mina benginikeza ubufakazi abanye benginikeza istatement ezingaka ngafaka imali kulo sigujana ngafaka imali kulo ngithule ngithi nya ngithi into engizoyenza mina ngizodlulisa ukuqwashisa kubantu umuntu bengafuni ukuqwasha ngeke ngize ngisuke mina sengithi ngiyakoba landeli ikweleta abantu angiyona isheriff phela yaba mina abantu angiyona isheriff mina ngiyaqwashisa funda mangikhuluma kodwa hayi ukuthi sengizohamba nabantu ngithi nangu usigujana barepha lo nale nyanga lepha lo mina base ngiveza amaqiniso baba uduma izulu maningi amaqiniso engihleli phezukwawo mina ngalezi inyoni egcwele la inqwaba ayikho inyoni usugujana noma inyanga engenayo ifayela kodwa angikwazi ukuthi kusasa sengiyavela sengiveza amafayela abantu sengifika nofakazi bathi ngiqolwe yilo aqonwe kwami lokho okwami mina ngiyaqwashisa mawuqwasha mawungaqwashi fuck off kwayiwena mawungaqwashi kodwa ke ngihambe mina ngihambe ngilwa nabantu la ngithi umrubheleni cha ngiyenze lotho gcwala kufakela baba ngeke ngiyenze fuck all lonto leyo mina ngoba mase ngifike ngakhuluma kanje angiqedile mina uyabona ke masikhuluma ngendaba yokuthakatha ngesikhova leyo yokuthakatha ngesikhova bafethu akuyona into yamanje into yasemandulo emandulo yini isikhova sikwazi ukusebenziseka ukuthakatha ingoba isona esihamba ebusuku imimoya yezilwane eyisuke ifuna ukuyongena emzini womuntu zisebenzisa into ezizongena ngayo mase kuyavela isikhova vela silele ebusuku umoya olwayo noma isilwane esinayo mase singena esikhovini hayi ukuthi zonke izikhova ziyathakatha isikhova esisuke singenwe ilo moya olwayo ngaleso sikhathi bese senzani mase siyandiza why kusebenzeka isikhova ingoba isona esokwazi ungalala ebusuku isona esokwazi ukundiza isona futhi esokwazi ukufaka ifiye ngoba into eqeda umuntu uma umthakatha ifiye wakwazi ukumsabisa kahle umuntu wamsabisa kahle umuntu uzosaba once wasaba umuntu liyehle ithemba kwehle yonke into yakhe yehle ngoba vele sesabisekile yabona into engafanele uyivumele empilweni ukusatshiswa impatha ayivumi lonto manje abantu bavele basabuseka lula so isikhova sisetshenziswa ukuthakatha ngoba mabhekeka umoya osukungalele ebusuku kuficwa isikhova ingakho ungagada isikhova wena umoya oluwayo sivele sifice iphara lingalele ebusuku uvele ungene kwiphara umoya bese lenzani iphara mase lingena kwakho lizogqekeza wena ungagada iphara kuvele kusebenziseke ikati elingalele ebusuku umoya wesilwane uvele ungene ekatini ngenkathi ungena ekatini umoya wesilwane kanti ngenhlahla yakho nawe unedlozi elinamandla noma mhlawumbe unomakhandakhanda kuzokwenzakalani idlozi lakho lizosebenzisa ngoba kuzikati lizosebenzisa elinye ikati elikhona egcekeni elifika ngishemini ngoba umuzi nomuzi unamakati afika ngishemini lamakati afike emini kuzothi mase kufika leli lasebusuku ikati esilihamba nomoya ongalungile
kuzokwenzakalani ngenkathi lizongena nomoya ongalungile leli engaze ngamtshela into ejulile namhlanje ayidedelwa le information ngenkathi lizongena leli elithwele umoya wesikhova elithwele umoya wesilwane lizotshala something yindaba kusebenziswa ikati makuthakathwa ingoba ilona likwazi ukuphanda kalula liyakwazi ukuphanda ikati liyakwazi ikati masesebenzisekile lifike nento ligqibe phansi mase liyakaka lapho mase liyagqiba as if gqiba amakaka kanti lamakaka ekati asehamba nento engalungile asehamba nesichitho ligqibe ikati kodwa ngenhlanhla mawunamakati akwazi ukufika ngisho emini ahlukana phakathi kube khona azosetshenziswa zidalwa zalekhaya kube khona azohlasela ngenkathi eza azohlasela lawa asetshenziswa izidalwa zalekhaya azophusha lawa azohlasela ukuthi aweze ngasewindini la ulala khona inhloso yokuthi eze ngasewindini hayi ukuthi kuzothakathwa wena lawa kuzothi mayisefika ngasewindini lamakati ileli elimele lomuzi ileli zohlasela mase fika ngasewindini leli la lekhaya lizobe seliyamemeza limemeza ngasewindini lakho limemezelani ukuthi nasi isitha singena ikati lifana njenge-alarm mawuzwa amakati ekhala okwazi ukuthi khona impi esingenile khona impi ebhekene nalempi njengoba ememeza avusa wena ukuthi nansi impi enze njani ke wena ngalowo mzuzu awube khona umsindo ozowenza noma ungaya ngasewindini uphazamise ushaye iwindi azobaleka ngenkathi ebaleka labe kade bangumsindo ngoba evimbaleni aseyajabula ngoba uwadefendile usupportile ukumemeza kwayo kusebenzile kodwa mayizomemeza amakati uthule ulale izogcina ihlulwa lempi ezama ukukuvikela igcina ingena begcine beyigqiba lento ngoba kusuke kuzogqitshwa into mangabuzwe amakati ememeza le kade memeza ngakhona obheke kuseni ukuthi ovela uphande le kade khala ngakhona ama chances ukuthi ufica amakaka ahamba nezinto ezingajwayelekile maningi uhambe uyophanda nje uyifica lento engiyishoyo ngoba kusuke sekucetshwana kwenza isign angikugqugquzeli ukuthi uphumele eminyango ngoba uzohabula lo moya osukufikile kodwa wenza isani nje ungakhuluma emlonyeni ngoba mawukhuluma emlonyeni ngenzeka izwi lakho lithwebuleke oshaya nje iwindi noma isicapha unje papa azothula bese yabaleka njengoba ethula isiphelile ngekasabuye sekuzothi kusasekuseni usuyobheka uyaphanda lekade khala ngakhona kusuke kwenzakalani lapho kusuke sekufike umoya omubi ungaqhamuka ezindaweni ezahlukahlukene uma ngabe kuyenzeka kungasetshenziswa amakati kuvele kusetshenziswe umfana walekhaya noma intombazana lekhaya edakwa kakhulu ithi mayisidakiwe ibanga umsindo ilwe nabazali ikhaya livele liphazamiseke kubopha inhliziyo kubanga umsindo kudinwa izidalwa bese iyangena imimoya umuntu uyasebenziseka esebenziswa imoya wana ikati liyasebenziseka isikhova siyasebenziseka kanti nomakhelwane uyasebenziseka ukuthi akwenze uphile kanzima ukhumbule beke waphila kanzima ingqondo ayicabanga straight ayicabanga amabhizinisi uthi mawucabanga imali into ezokwenza uphumelele uvele uthi ngeyilunga into zami vele umakhelwane uyangithakatha ngisho ungakhuza egcekeni uthi ngithatha umakhelwane ngisho unqena ngisho baba uqala amabhizinisi usebenze ngoba emqondweni wakho uthi khona umakhelwane ongiphazamisayo kanti nalo makhelwane othi uyakuthakatha naye uyixakekele kubhekwa imimoya emayilwa ibheka umakhelwane onezinkinga noxakekile bese kwenzakalani mase kwenziwa ukuthi ningazwani khona wena uzodistracteka kufana kuqala kwakubhekwa nabantu laba abahlala ngabodwana abadala uyabona abayixakekele kuvele kuthiwe babathakathi uthi uyambheka lo muntu imali yokuthakatha angayithola cha akathakathi kodwa ama spirit ahlupha endaweni
asebenzisa yena ngoba vele unenhliziyo embi, ngoba vele uhlala yedwa. Umuntu ohlala yedwa ziyayingenela izilwane zizoyihlalela naye zimhlalise, bese banenhliziyo embi nebukhuni nenenkani ngoba uhlala yedwa. Kanti kubalekile ukufuya noma inja, angathi inja ngoba inja ibuye ibe nenkinga zawo nayo mayisingcolisa phansi. Kubalekile nje mfethu ukuthi abe khona umuntu ozohlala naye kodwa ozozwana nawe. Ibe khona nje into ephilayo nje ekhona egcekeni mfethu, uyabo. Ungalifuya nje ikati kodwa ikati olifuyayo lingabi mnyama. Ilona ezokwazi ukukama phezu kwezindlu makukhona elifika libeke lifike lithathe lisuke. Kuyothi makukhona into eyingozi iyofika ishayele lekati. Inja sixabana ngoba indlela ekaka ngayo amakaka ayo ayashintsha abe isichitho. Imimoya elwayo mayizofaka isichitho iyawasebenzisa lamakaka kwayinja la ukuthi kube yiwona azokwenza leli gceke kube yigceke njena elinganakekile, yigceke lingaqineki, yigceke linesidina, yigceke abantu bakhona bangenayo imali eningi iphathekayo. Amakaka entsha ayakwazi ukushintsha abe isichitho. Sixabana lapho nje nenja ngaphandle mawuzakhe indawo yazo lazohlala khona, njalo ekuseni niyaqina nenza yonke into libe clean inja zibe necage yazo nje la ihlala khona. Singazwana ke kodwa mayizontanta igceke lonke inja ishiya amazenze lana, ishiya amakhizane adla abantu, wancela igazi labantu, ishiya amakaka, ishiya iphunga layo, ishiya yonke into. Ebusuku inja ibuye isebenzise izilwane, uyizwe nayo isingene umoya wesilwane sesha umkhulungwane omude, kanti kwayiyona ayiseyona inja lo yaziyo. Iyothi mayiluma umuntu avele abhibhe abuye avele afa umuntu azothi uthelelwe inja lekhaya ngopoison, kanti inja ibisingenwe isilwane esingalungile ilekhaya. Njengoba inja inopoison, hayi ukuthi upoison, isilwane senjeni, shothi isilwane sisebenzisa amazinyenja saluma umuntu. Njengoba sikwazi ukuluma umuntu abe no poison namarabi ngokunjalo nekhaya, shothi le nje siyisilwane lekhaya. Mase ngigqugquzela ukuthula phakathi kwethandana. Gqugquzela ukuthula. Uma ngabe kunokuthula, akulula ukuthi izimpi ezilwayo zikwazi ukuthola indawo yokungena. Hamzile nje kuzokhipha amagula namhlanje bengithi ngimqwashise ukuthi bafethu lani ikhona emakhaya angifuni nani, njengoba senikhombisile ukuthi niyangithanda, njengoba senikhombisile ukuthi niwa nami ifuna ngiwe la niwa khona. Uma ngabe unamakati awu10 awu3 noma u7 azokwazi ukusebenziseka ukulwa, kodwa ahlukana phakathi. Afana noma ubaba engazwani nomama, izingane ezihlukana phakathi, kube khona ezingangimama, kube khona ezingakubaba. Nala futhi uma ngabe unamakati amaningi, imimoya elwayo iyakwazi ukungena ngamakati lawo ikushaye phansi iqede ngawe, ngoba angenwa imimoya bese ijikelana wodwa kwawandawonye entertain aqhamba ngaphandle. Bafethu ngiyohlala ngifika la ngoba ngimthanda kakhulu. Ingakho ngithi mina uma ngabe umuntu efika kuwena efuna usizo, kufuna wazi ukuthi nalo muntu othi uyamsiza sewenza isibopho sokuthi noma yinini lo muntu benenkinga uzomlwela. Akufanele umuntu umdayisele iproduct mayisefika ezobuza noma ezothini noma ezocomplaina sengathi ngingena isicefe manje la kwakho. Usuloku umlindisa into engapheli, ayibelindiseli loyo. Umuntu osene product yakho ubaluleke udlula lo muntu ongakamnayi product. Ingakho nje mina nginomcimbi omngaka ngomhla ka14 October wokuthi wonke umuntu akeze, ngoba yindaba kuzobe kuyindlela futhi yokuhlangana nabantu abanomakhandakhanda. Ingakho nje ngikushaya indesheni ukuthi ngiyacela ukuthi abanomakhandakhanda abantu ngicela bafike mhla ka13 October, ngoba 14 October kobe kuyifestival ya wonke abanomakhandakhanda bafike mhla ka13. I wanna spend enough time with them. I wanna work. Ngoba ngisebenza nani nifika oqala edamini lamakhandakhanda, ngoba ngisebenza ngosebenza kuze kuse,
ngosebenza kuze kuse mhla ka13 ngisebenza nje bonke abantu abanomakhandakhanda and ngibasebenza khona ngo edamini lamakhandakhanda mfethu noma kuthiwa wawutheka last year umakhandakhanda noma kuthiwa ukazuze makwenziwa insebenzo this time kumele ufike baba ingqinamba yakho Kengibeza abantu mina bethi Kingbaka mawunomakhandakhanda uvumelekile yini ukwenza inkonzo yekamela mawunomakhandakhanda kufuna uyenze ngampela umjabulise umama ukuze angadinwa nje umama yenze inkonzo yekamela yenze Kingbaka mawunomakhandakhanda udlela ufish mangabe idlozi lakho luthanda ufish likhulu lelo dlozi udla ufish ngeke baba umakhandakhanda aphazamise ufish phela kuona umuthi oyimpatha ekuthubula ufish thina esibulala ufish akuwona ufish obulala thina ingulube iyadliwa ithina esibulala ingulube akuyona ingulube ebulala amandla ethu ithina esibulala amandla ingulube siyigcwalisele siyinhlanhlatha wena ongayidli ingulube udla umuthi oshibhile futhi omncane futhi ongasisebenzi baba usaba ukuthi ingulube izobulala lento zingaki izitha ngaphandle zingaki izitha uzosaba nje naba ingulube baba ngicela nje abantu abathi ingulube ibala limithi ingulube iveza obala ukuthi awugqihila una fokhona ingulube awugqihila una fokhona iyakuvezela nje ufish uveza obala ukuthi ayikho lento yakho thina siyawudla ufish thina baba iyadliwa ingulube thina baba ngokwami ngabe bengabe lishadile noma nithandana ngabe angiphathi manhlanda wona ngabe inkonzo yekamelo niyenza zonke izinsuku ngoba khona into eyenzayo lento yenkonzo yekamelo kubantu abathandanayo ibenza abathule bathi cha babe isinanga uvela akwazi ngempela ukungena usathane mangabe yenziwa inkonzo sekamelweni mina nje ngimile lapho So that is the reason why namhlanje ngithi bafowethu uma ngabe unomakhandakhanda mfethu unomakhandakhanda hayi mhla ka13 uyafuneka bese kuthi 14 hayi ilanga le festival baba ngijabulisa bonke wena ungakabi nawo umakhandakhanda ngicela lezi inkulumo zami uzithathe very serious ungakhohlwa ukuthi at least lingapheli isonto ungathandazanga ngo12 ebusuku at least once a week thandaza ngo12 ebusuku baba mawungakwazi ukuthandaza vuka ukhulume ngo12 usho izinto oyifunayo uyangizwa mfethu la ukhona akanje ubuze zisilima uvuke nje ngo12 ukhulume uthenge noma ikhandlela kobani bani izitolo lezi ukhanyise ikhandlela ukhulume mase uyaqeda uyacisha usho futhi ukuthi ucela ukuba nemali kamakhandakhanda ngoba ufuna ukubona nawe ukuthi iziphi lezi imanga ezenziwa umakhandakhanda oil uthi nje ngicela imali kamakhandakhanda usho lona ekhandleleni uNkulunkulu izoqhamuka buka hayi ukuthi anginamali mina anginalutho mina izoqhamuka mawungakabunayo ngo12 at least once a week khayise ikhandlela uthandaze noma ucele noma ukhulume nezidalo ekhandleleni ubeke ukuthi ngicela imali kamakhandakhanda wena nomakhandakhanda ngiyakuthembisa la ukhona ngiyofa la ufa khona wena ongithandayo ngiyofa la ufa khona mawuthandaza ngalo ya 12 ebusuku bese ulwele ukuthi ube nomakhandakhanda kuba uyangithanda wena onyanyayo fofo baba ngeke ngizwe ngampela yami ngizo involve ama lawyers nje involve yonke into involve government involve whoever ukuthi ngampela umuntu akube khona into azoyisayina makhona into ayithatha kumuntu to make sure ukuthi lo muntu uyayithemba into ayikhiphayo ngizoyilwa liyophi leyo yabo beke ngalo liyophi ngayinqoba uthi noma kuthiwa uyephi asayine usigujana thizeni isayine inyanga thizeni asayine umuntu thizeni ukuthi ngiyakunika into yami kana within 6 months izobe seyikusizile uma ingakusizanga ukuthi 6 months oyibuyisa ngikubuyisele mase kuyasayina akekho umuntu onemali yokudlala la ingavele nikezwe impahla nje imali ngoba naki lokuthi yazi cha akasayini benqaba ukusayina umuntu anqaba ukusayina umuntu futhi akayithembi into yakhe benqaba ukusayina nami uzofuna umakhandakhanda ngisayine phansi ngithi uzokusiza umakhandakhanda within 6 months mawungakusizanga within 6 months obuyisa ngibuyisele imali nami I can do that even mina wonke umuntu yabona into iyodwa iyobe siyaqala ke manje ikhombisa ukuthi kusetshenzwa professional ngeke babe nkempezwa abantu
bethi abantu ba professional bona, bethi abantu bakhulu bona, bethi abantu banjani bedaka. Afokofo baba. Uma ngabe usasehlathini sehlathini. Mawulethathe sehlathini. Uyabona nje ngempela lento ifuna nami ngisebenzisane nomthetho, ngisebenzisane vele mina ngiyalapha. Ngangilokho mina ngimemeza yonke into ukuthi ubani usesikeme bani, ubani usikeme bani, fokofo ngeke ngiyenze yonke. Kodwa into engizoyenza mina. Uma ngabe uya kumuntu nawe uliphathe lelo form uma uyothenga iproduct yomuntu uyitshela inyanga ngicela ungisayinele la ngoba ngiyayithatha lento yakho nawe sayini ukuthi uneshow izomsiza nami ngiyakusho ukuthi uyitholile imali yami sivumelana ukuthi mayingangisizi lento ngizoyibuyisa ukuze bengasafuni uyibuyise ngelinye ilanga ukwazi ukumbopha ngoba kwamanje bafethu anikwazi ukubopha inyanga lezi ezinqola imali zenu anikwazi ukumbopha inyanga. Kodwa mangavunyelwana nje baba abe involve umuntu omthetho phakathi wena wabona umuntu enzi affidavit emaphoyiseni ebophezela abe involve komthetho kube kugcine ngci ukuqoleka imali zabantu uyothi mawubona umuntu omnikeza iproduct ujabule ukuthi awunange buya kwangcono uzongibuza imibuzo ngizomphendula ukuze aqonde hayi umuntu umbalekele hayi baba khohlwa lento yama scammers le. Aha mina one day ngoyiqeda verse gcwala ngiyakufakela baba yizo ngizoyiqeda umehluko nje angitatazeli njengoba ngithenge ngilwela abantu ngilwela abantu mina kube khona indawo la khona leli form utholakala khona ukuthi hayi ukuthi lo landwa kumina cha sebenzisane nohulumeni ukuthi nanti iform mawuya kumuntu wesizulu ofika umsayinise leli form uavoid ama scammers sayine kusayine umniki imali ayithatha imali Niki imali ayithatha imali. Angiyithanda bafethu. Gcwala ngakufakela. Ngenhlanhla ngoba ngakazokufa manje. Ngothi mase ngineminyaka u8 years. Kobe sekuyaqala ke nami sengingena esimweni esinormal sokuthi sengingafa noma yini. Hayi ukuthi mase ngina 8 ngiyofa cha. Kodwa ngobe nami sengifola under ukuthi sengashona noma yini. Okwamanje khohlwa baba sikubona usaplana sibe nendlela yokudila neso simo. Ingakho mina nginqoba izimpi eziningi and mangikhuluma akungivumelekile kube khona umuntu osuke ezoba inyanga umprofeti usigujana thizeni ozomphikisa ngoba akekho namandla enginawo awucabanga ukuthi ngiyakhuluma nempathi yangiphendula ithi anginjalo nami kunjalo mangikhuluma zothi kufuna ithule inya zize igqugquzelane zithi thula ungamphenduli kufuneka yonto vela ngiphendulwa mina baba ngoba ngisuke ngiletha ukuqwasha esizweni angizili ukuzodebate na mina la mina ngiletha information engiyaziyo I'm not here to debate yabona nanoma ingane mina ngiyasho ukuthi kunje angizili ukuzodebate zizodebate nje angidebate mina ingakho umuntu ubeke wazama wathi uzama ukuphendula mina ngifike ngidedele amabhomu amangaka asuke iqiniso vele ngadede wathi fufu mina nje ukuziphephisa ungavumi ukuphendula mina nothi ukungiphendula nje bengabe uyinyanga noma umprofeti noma umfundi bayini angiphendulwa mina noma uthwele angiphenduli mina baba angiphenduli mina angiphendula nje mina and ncenganani futhi la nikhona ukuthi please angiphendulwa mina ngoba angikhulumi into engingayazi njengoba ngisho manje ngithi ngifuna ukusebenzisana nohulumeni ngisebenzisane nomthetho kube khona iform yokuthi mawuye enyangeni ungaye enyangeni ungaliphethe iform inyanga ethi izokusiza ayisayine leli form leli ofika nalo wena nivumelane deal itsayine ibisiyakunika leyo nto isho futhi ukuthi lento yami is within what time izobe si effective manje 6 months uyaphela 6 months awuboni lutho phindela kuyona uthi nakho angiboni lutho uyizwe ithini ithi hayi awuthi ngizame kanje uthi okay uthi kona last try mangabe ngasizakala uthi hayi shuthi into yakho ayimsebenzeli mina as a result buyisa imali yami thatha nanti icontainer lento yakho ayimsizanga hayi nayo futhi funa yazi mawufika kuyona ufika unaziphi inkinga mangabe kuphela isikhathi ikubheka ukuthi usunyukile yini wafika ungenamoto usunemoto namhlanje ngoba uachieve le moto usunayo shuthi umsebenzi wayo isebenzile kodwa wafika unemoto
kuyaba usenamoto hayi fuck off oba njengalo yabhuti loya ekuthiwa ungizwe emchunu umsakazi osezingeni eliphezulu ungizwe emchunu ungizwe emchunu uhlakaniphile by nature ngiyakutshela mina ngiyamazi lafana ngikhule naye lafana Kambenza ama-acting lana ohlaka Zulu bakudala babe actwa wongizwe lento yahlaka Zulu actwa manje ungizwe uyazi yonke yibona babe bane ungizwe iphesheya walihamba laze lamqula ungizwe wakwazi ukuba ne-office commercial street ene-office ayengazi nokuthi uzorenta ngani agcine erontela maqabane angaleso sikhathi ihhovisi lakho ungizwe wayekwazi baba ukuba ne-assistant ungizwe kodwa engenayo imali yokukhokhela i-assistant kodwa abe ne-assistant imsebenzele futhi igcwale futhi uthi mawufuna ungizwe libanjwe assistant before ayokhozini FM banjwe assistant lithi hayi uMaqilwane usebusy can you please drop a message wasuMaqilwane wayabongena emsakazweni wafika wenza imanga emsakazweni walithatha ukhozi usigiya ngengoma landiza ukhozi usigiya ngengoma landiza ukhozi baba kwaba mnandi kwaqhamuka impi yomtshengiseni nomgqumeni yaba mnandi lanto yawubeka phezulu umaskandi baqhubeke enyatheleni zikabhodloza ongizwe emchunu bangamazi ungizwe ungizwe wabaseredweni ngepolitiki yangaphakathi bamthatha okhozini bamsebenzisa ebusuku uthe esebenza ebusuku bezombuyisela emini wavele wazi uhamba nenye inyanga wathi hambe naleyo nyanga zabheka into zakhe bavele bamxosha okhozini uthe behlukana naleyo nyanga ungizwe waqala ungizwe waba isilomo kubantu ungizwe bethuka mihla namalanga ethuka abantu kodwa namhlanje ungizwe beqhamuka estadium ngoba usezihambela yedwa usacabana nezinyanga ezazinyuka ngaye useyimele manje beqhamuka ungizwe yahlonishwa manje ungizwe emchunu beqhamuka ungizwe emchunu uyahlonishwa namhlanje ungizwe kodwa mangathi usasebenza naleya ndoda ngabe ungizwe namanje usathengelwa impahla zokugqoka namhlanje ungizwe unama-sponsorships asponsorisha yena akasathengelwa umuntu ukuthi awuthi kuthengela ibhlukwe naye azatsaka athi ngathengela iy'ngubo zemali engaka ethengela yini namhlanje ungizwe umnomzane kubafazi bakho namhlanje ungizwe umchunu umnomzane ngoba uthatha isinqumo sokuthatha ingeke mangihamba nalo ziyaba into zami mangingedwa ziyaqhubeka wavela oba yedwa ungizwe emchunu hayi namhlanje uyahamba ngampela namhlanje ungizwe ujealous down uhamba ngampela ungizwe namhlanje ngenkathi hamba ungizwe leyo ndoda ishona phansi ngabe ishona phansi ungizwe ngesikhathi inyuka ya ungizwe wayekade kusebenziseka amandla akhe kwabu amandla kangizwe lawo thinike kumina abaningi ungizwe manje esetha zikhali abanye bamazi esokhozini mina ngimazi kudala even before labafana bakamaskandi bamazi ungizwe lo umcineka ngangayisho lo ndaba dala ngeke nje ungizwe mina adlalele kumina ngoba uyazi ukuthi alikho ifayile elihle lakhe engalazi alikho futhi ifayela idlozi langizwe ngilazi from A up to Z nawe uyakwazi lokho ungizwe mina bengeke ngimanalyzele idlozi lakhe ukuthi linje asho futhi athi hayi ukhiki ngempela esho mina ungizwe emchunu ancome mina waxoshwa ngoba esehamba nenye indoda ungizwe waxoshwa okhozini wayeke enye indoda ungizwe wavela bayisilomo ungizwe yaqashwa namhlanje ungizwe yaqashwa and mawunothisa futhi ngisho leliyazinga lokwenza labo live ababekade bephapha lehla manje into zakhe seziyaqala ifuna ukuba professional ungizwe even noma addressa akusa address leliyahlathi lasekuqaleni sa address yabo bengabe ngene live ngoba bezoyidlalela uyabotha hayi bezodlala today bengene live ezoba serious uyabotha hayi ke bezoba serious today ungizwe umthuni lo wena onyanya fokofo ke fokofo hayi fokofo monyanya gcwala ngekufakela baba njengoba mina ngivula le ngifuna ubona ukuthi uKing Bhaka akayiyena uMafikizolo angiyangidlala oMasigcozu mina
dlalo masigcozi ngoba ngishwayela ungizwe mase ngimkhola into order oqaphela akangiphenduli ngoba uyazi ukuthi angiphendulwa mina uyazi nayo ungizwe ngiyamfundo ungizwe mabenzekile wakhuluma nashelele kulimi F4 athe angisheleka ngithi awubhedile mfana athi ngeke ngize ngiphinde nangampela futhi angaphindi futhi ngaphindi futhi ngizwe hamba ungizwe uhamba nedlozi baba elikhulu kakhulu umehluko yena ubenga understand ukuthi idlozi lakhe kufuna limsebenzise kanjani ukuze akwazi ukwenza imali begcina ukuthi agcine njani agcine sebenzisa idlozi lakhe ukwenzela abantu imali namhlanje usile ungizwe useyazi ukuthi likhulu ngempela idlozi lakhe ungizwe idlozi elikhulu ungizwe hayi namhlanje baba hayi namhlanje into zangizwe manje sibuyele ngezinga eliphezulu futhi hayi lokudlala wena onyanya fuck off nawe futhi baba khona ukuthi ungene kwi relationship nomuntu zivele ishone phansi izinto zakho mayishona phansi izinto zakho ngenxa ukuthi khona umuntu othe uthi uyathandana wathandana naye phuma ngo120 speed baba 120 kilometers per hour kodwa mawuthe uthandana nomuntu zanyuka into zakho faka amazipho lapho akusebenza uthando kulento zaka lapho kusebenza ukuthi mawunalomuntu ziyaphezulu izinto noma ishona phansi akusebenza inhliziyo nothando mawuzwane nomuntu bheka ukuthi ukuhlangana kwami nalo ziyanyuka into zami noma ishona phansi ukuxabana kwami nomyeni wami ekhaya nonkosikazi wami ziyanyuka into zami noma ishona phansi manibonke ingxabano yenu nomyeni wakho nonkosikazi yenza ishone phansi izinto shintshani zwanani manizwana nibheke futhi masezwana ziyanyuka noma ziyaphansi ubona ziyanyuka amazwana ziyehla masixabana nihlulwa yini ukuzwana one way ngoba manizwana kuyalunga manixabana shona phansi akenezi introspection bafethu nibheke ningazi nintate wonke umhlaba nithi nithakathiwe nani enza ucwaningo umuntu wakho nje ube nesonto la nizozwana ngisho ucabanga ukuthi ubhedile nje umbekezeleni isonto lonke bese uyabheka lo sonto zinjani izinto is it ascending mangabe nixabanile futhi kulelo sonto ake zinjani izinto is it descending do your own introspection ngoba abanye abantu bagcine becapitalize ngezinkinga zenu zaku indoors cha bafethu baba yini igama kubhaka isibongwane zamahafile engibonile ngizenzile ngiyanithanda bafethu ngakhuluma kuze kusemnyango 14 October festival 13 October ngiyahlangana nomakhandakanda abantu mawudinga uphuthumu makhandakanda uorder ngiyakwazi ukuKorea uyakwazi ukulanda inamba 0798130260 ngitholakala ngolosithathu nangomgqibelo number 44 Rocky Ridge Road. You don't have to make an appointment. Shosho makulosithathu ngikhona. Shosho makumgqibelo ngikhona. You don't have to make an appointment. Mawuthi uyafona ngitholakala. Don't stress. Ulosithathu ngikhona nje. Mangikhona vele noma ungangithola ecingweni ngizosho ngithi woza. Mawukuthi awungitholi ecingweni vele nathi impendulo woza. Uzowuthola umakhandakanda ngizokwazi ukuconsulta ngikwazi ukuhlola ngikwazi ukwenza lokhiya sikwazi ukukhuluma woza yabo i consultation fee yami uyayazi ke thanks bye bye.